indaba ka evusa amadlingozi ingoma ehlukanisa unyaka masikhuluma ke nje ingoma ehlukanisa unyaka 2025 isibuyile ke bakwethu umkhankaso wakho lo wena njengomlaleli wethu hayi omunye umuntu kanti ngomasikhuluma ngengoma ke nje engasihlukanisa unyaka ile ngoma ehlaba umxhwele kusula unyaka oqala kuze kube manje ubona cha ingasithatha ke impela City Fuka ku 2026 uyayibona ke indaba kanti ke njengamanje ke yiso leso sikhathi leso khona ke la umphathi wenhlelo umsazweni Khoza FM umnomzana ke ulanga lethu beza ngofisha bakhulu ke mfuthi ke hamba kahle liba bekahle manje kuleka mfowethu ayisesifikile leso sikhathi ngoba mfowethu ibuyile ingoma ehlukanisa unyaka njengoba nihleli nawe nje kulesonto edlule mfowethu lana ke namhlanje sifuna ukuyicacisa nje yabona izonyaka nje ngoba ngingakangeni kakhulu ufuna ukucacisa ukuthi ileli ithuba lamlaleli lo mlaleli ayikho enye into sidila nomlaleli into yenu yakuyona yethu so yonke into esiyenzayo la sifuna ukwenza sure ukuthi kule campaign yalonyaka uyayizwa ukuthi iphelele i-right ihamba kahle so kusukela ngoJanuary kuze kube umfumfu nje njengoba uzophela nje kule viki esiyakuyona fanele wenze sure ukuthi leyo ngoma leyo siyidlalile kusukela ngaleso sikhathi noma ingenile la ohlwini lokhozi yabo nawe uma ukuthi khona ehlaba umxhwele mhlawumbe umngane wakhe ayifakile mhlawumbe ufuna ukwenza sure akayifake manje ukuze sikwazi ukuthi mase siqala sithi sesiyavota senze njani iphakathi nayo uyayibona leyo ndaba le so yimi kanjalo nje ngicela bangalenzi iphutha mningi imininingwane sisazoyiveza futhi na online na kanjalo kodwa nje bengifuna ukuma lapho ukuthi ngenze sure ukuthi le eyakho umlaleli ungalenzi iphutha futhi njengoba sekukhona undosika ayizohamba kamnandi awusoma Matheon lonyaka ezohamba kamnandi kakhulu awadlala amacela oh my god lalela ngoba yabona futhi into ebaluleke kakhulu esiyenzile esithola abahloli ababili okay abazohamba nathi njengoba sisuka manje angikhulumeli into ya mhlambe ngoDisemba yeah manje abazobe becwaninga amavoti kusukela manje ngoba sikakaqali kodwa bazobila besibambe bumper 2 ngoba sifuna ukushaya into ethule ethedu yeah eqondile asifune kuropa umuntu sifuna nje wonke umuntu ageze kubebele nawe ngokunjalo ngoba abantu zokezokala nathi ke indaba ke ekuyiyona ke umlaleli ahlaya iqonce lamathe uhlomlani ohlukanisa unyaka uhlomlani umlaleli njengokubamba iqhaza njengoba sokubamba iqhaza ngokuthi ke avote eziqiniseko sokuthi ingoma ke isifaka ku 2026 angiqale la ngoba abalontuza abaxhasi bethu ababesixhasile ngonyaka odlule babuyile futhi lezo ndaba iBlack Mobile ihamba nathi nje ayidlali kancane uyabona ke nje obihamba nathi kodwa ayi yabona ke komkomelo ngizoqala la kwabalaleli uyabona nje obasakha nje siyale kumhla ka 31 unemkomelo yama cash prizes esolibele siyikhipha silibele siyikhipha nje kancane senze njani na siyakufuthumeza phela ukuthi awulungele yona umhla ka 31 so mawuqhubeka nje uvota uyibeke ethubeni elikhulu njengoba uqhubeka uvota njalo kungenzeka nawe sikuthinte mhlawumbe uyithola usuhlabana nemali emnandi kakhulu ngoba ngeke ngisho manje ukuthi malini kodwa izobe imnandi ngalendlela emangalisayo uyabo kuyothi ke mase kushaya umhla 31 uzoyizwela ke ngemoto enhle ngalendlela eyisimanga and into emnandi ke futhi soyiletha le moto bathi bayusilethela khona la emahhovisi khona soyibona nalonyaka umuntu uzohlanganisa unyaka uzowina imoto injalo nje ayijiki ngoba manje singahleba abantu ihlobo lemoto hayi ngoba khuleka kodwa imoto kusala ikhona ngoba yabona ke futhi imnandi kakhulu lokho ngakuthembisa imnandi kakhulu kodwa ke ngingaqedi lapho ngoba into esoyenza futhi khona leli body lethu leli silithandayo la esobe siveza phela khona ukuthi nayo ke ingoma eqhamukayo nayo winayo kanjalo so libele siyenza nje kancane kodwa kuyiviki lokugcina mangingaphosisi hayi siyayizoza ngoba siyayizoza phela uzophela abantu behlele ukulikhona lokuthi kazi injalo nje ngoba ijiki kuyezokala kuqalwa nini ke ukuthi abantu bavote bakhetheke ingoma bafisa ukuthi ingene ku top 10 into engizoyicela ke ngoba yabo nje basiqeda mina nawe soqala ke sithi ukuposta nemininingwane kwi-website yethu ama socials kanjalo nokuthi into zethu izohamba kanjani so ngizocela nje impela abalaleli bethu baqalaze kakhulu nje lapha kuma socials zethu einkundleni zokuxhumana yonke into izobe ikhona kungedala mfana uqedile ungathola khona ukushodayo right uqedile ungathola hayi ngizwe yonke into mina mase umlalelise ngimbuzele kule emhlomelo ngoba iyo kahle yabayiswa kahle hayi mase ufike lapho mphathi hayi akuleka yonke into right kakhulu ngiqikelele kakhulu ngoba yabona ukuvota
ikona impela okuzohamba phambili. Yabona futhi njengoba kade ngikhuluma ngale mklomelo le eyama cash prizes endleleni, ayi ngiyacela kakhulu. Angeke bayisole ngoba please ibambe ngakho ngoba. Ibambe ngakho. Amen. Ndosi siyabonga. Uphile mfowethu. All right. Umphathi ke wenhlelo emsazweni Ukhozi FM umnumzana Kulanga